Le ngoma ethi i-red flag ukuyibhala kwami ngayibhala ngoba ngangifuna ukuqwashisa abantu noma ukuqwashisa obaba bey'ngane. Le ngoma ethi KwaNongoma ingoma engayibhalela ukukhuzela isizwe sakithi, isizwe samakhosi. Lapho emculweni kuke kudingakala ukwazi ukubekezela, ukwazi ukuhlonipha nokuzehlisa ebantwini nokumazisa komunye umuntu. Kubaba wengane obalekayo, kubaba wengane obalekayo, kubaba wengane obalekayo, yesapuza nawe, yesapuza nawe, uyasiphoxa wena. Le ngoma ethi i-red flag ukuyibhala kwami ngayibhala ngoba ngangifuna ukuqwashisa abantu noma ukuqwashisa obaba bey'ngane abayishiyayo abangazondli bese zondliwa omama kuphela. Inhloso yami kwakuyileyo ukuthi ngifuna ukubaqwashisa noma ngithi ukubethusa kancane beyibone leyo nto ukuthi iliphutha. Ukubethusa kwami ngabethusa-ke ngendlela yezinto abayithandayo ey'thile, ngase ngithi hhayi angiyibeke ngale ndlela. Indlela engayikhanda ngayo le ngoma ngayikhanda ukubuka izimo ey'thile obaba bey'ngane beshiya omama bey'ngane ney'ngane bengazondli. Ngase ngibona ukuthi hayi ake ngikhande ingoma ngibaqwashise abantu ngale nto. Ngase ngiyayikhanda-ke ingoma ngangokuba zikhona iy'gameko ey'thile engangiyibuka, ngihamba nje ngiyibuka ebantwini ngoba ngihambe iy'ndawo nje ey'ningi ey'hlukahlukene ngibuka ukuthi awu kanti kugcine kwenzeka nje, kugcine kuba kanje. Ngase ngithi hhayi ake ngibhale ingoma ngibalwele nami abantu besimame ngendlela efanelekile. Ikhuluma ngengane, ikhuluma ngobaba wengane olahla ingane yakhe. Uma elahla ingane yakhe akasayondli, akasayenzeli lutho. Ngiyaveza-ke laphana ukuthi ngeke usadibana nabanye abantu uhlale nabo ujabule ngokuthi ngoba usuyilahlile ingane yakhe awuyondli. Uzojabula kanjani, uzophuza kanjani utshwala uphuze nabantu ekubeni kodwa ingane yakho ingadlile ingaqhubi. Lokho engangizama ukukuveza lapho ngiqwashise ngakho. Abantu-ke bayimukele le ngoma kakhulu ngoba uma ngithi ngiyabuka nakhona ey'nkundleni zokuxhumana abantu bakhanda amavidiyo benza yona le ngoma. Abantu noma besina kunemicimbi emakhaya uyabona amavidiyo laphana trendayo ukuthi abantu bayisebenzisa le ngoma kakhulu. So bayimukele bayithokozele kakhulu ngoba ziningi izinto ezenziwayo ngayo le ngoma, abantu beyisebenzisa ngokwenza amavidiyo ngayo ukuze beveze nabo ukuthi ayi lento eshiwo ushampula noma lento eyenzakalayo siyayizwa. Kusho ukuthi nje bayimukele ngendlela enhle eyisimanga. Le ngoma umoya wayo uyadabukisa ekuqaleni uma isangena, kodwa ukudabukisa kwakhona kungathi kunomuzwa ukujabula phakathi bese ukuthi phakathi nendawo isiya le ekugcineni ihamba bese-ke ijabula nje nawo wonke umuntu, ingabi nalo usizi, ingabi nakho nje ukusokola, ijabulisa nje wonke umuntu noyilalelayo noyizwayo uzwa nje ukuthi hayibo nayo ingoma imnandi, nayo ingoma emnandi, akabeseza ukuthi ithintane ifakane. Okusho ukuthi nje ingoma ekuqaleni engena isadabukisa ngendlela yokuthi ifuna ukungena enhlizweni yakhe umuntu ngqo phakathi ukuze ethinteke bese ekugcineni eyajabula ngesigameko esenzakalayo.
Ukubhala kwami lengoma kaSithembile ngibhaliswa izigameko ezithile engihambe ngizibuka ebantwini noma ngizibuka kubantu zibehlela. Okushuthi nje kukhona isimo engahamba ngase ngiyasibuka ngilapha endaweni yaseThekwini, ngibuka insizwa ihlukumezekile ngokuhanjelwa umuntu ayibambisene naye. Ngase ngibuka ukuthi hawu, kanti ezweni kuphinde kube njena futhi kwenzeka izimo ezikanje. Ngase ngithi hayi no, ake ngikhande ingoma ngale nto le engiyibukayo iyenzeka njengamanje la. Hayi ukuthi ngangiyikhande ngokuthi ngoba yimina ngahanjelwa uSithembile noma umfowethu nohanjelwa uSithembile, cha. Ngangikhanda ngezimo ezithile zokuthi isigameko esinje sengihambe ngasibona ukuthi kanti kunzima kanje lento, usubuka insizwa uyiwashela kodwa adiwashelwe iclean, iphekelwa isiyayiphekela manje ihanjelwe umuntu ebibambisene naye. Ngase ngithi hayi no, ake ngiyikhande beingoma ebese ngiqwashisa abantu nje ngayo. Ngase ngiyikhanda ke yayisiphuma yayisiba uSithembile njengoba uSithembile namhlanje. Hayi futhi ukuthi ingoba kukhona uSithembile othile nengisho kuye noma othile oseceleni, cha, akekho. Igama nje elafike laqondana kwaba igama engalibona ukuthi kuzoba igama elizongena engomeni ngalendlela engiyifunayo. Ukuyikhanda kwami lengoma nganginezinsizwa engangihamba nazo sisemontweni. Masisemontweni nalezi insizwa okushuthi sasibuka lento eyayenzeka lapha lesigameko esasenzeka salomuntu owayekade ephambene nomuntu wakhe. Ekugcineni sambona lo sisi lo yena obekade ethandana noBafo esethanda abantu abahamba abaqhuba amatekisi noma abashayela amatekisi. Okushuthi ngoba lo mfowethu wayesengasakwazi ukumelana nesimo ayesifuna yena manje ukuthi ufuna into ashesha ayikhiphe, kushuthi wabona ukuthi hayi angibambe lapha ku-taxman lo noma ngibambe kulo mfowethu lo oshayela ikhumbi ngoba manje ukuthi ngifuna iKFC uzongiphathela ntambama. Kushuthi umfowethu wayengaka akwazi ukwenza lokho. Yikho ngaze ngathi mina hamba kubo taxman labo bazohafa. Ezinye zezinto engayibukayo ukuthi hayi no, ayisigcino vele angimiyeke lo muntu ahambe eyothatha ko-taxman lapha. Kanti nobaba umfazi omnyama babeyishaya ngamatimu ebesingoma ihamba besibamnandi ngalokho ngesigameko sayo kodwa ebesibamnandi. Indlela ke engabhala ngayo kuma backing ami lapha ukuzwakala kwayo ebantwini, nganginomuzwa ukuthi lentokazi le ebekade ihlukumeza omunye ibe nawo lo muzwa wokumzwela noma ukudabuka ukuthi kodwa bakithi usangaze balise kanjena. Ingakho nje ngaze ngathi ungaleleni naSithembile, Sithembile, ungaleleni naSithembile. Lapho umuyizwa kahle ngathi kunokudabukisa okukhona, ngathi kunokusokola okukhona. Vele ukhalela intombi ekwalile noma ukhalela leya ntombi leya ehambe yakushiya yayothatha omunye. Vele nginomuzwa wosizi lapho nokudabukisa, ingakho ngayibhala kanjalo. Lengoma ethi Sithembile ungena kwayo kubantu ifike yabathinta abaningi noma izwakale kahle kwabaningi ngoba kube ingoma esho ngesigameko esenzakala kuwo wonke umuntu. Akekho umuntu engenzeki kuye lento eshiwe ile ngoma, ngokuthi vele othandweni kuba khona ukuxabana kuphinde kubuyiswana, kodwa kuye kube khona futhi ukuxabana abantu behlukane unomphelo. So abantu bayithandile, ngibonile kakhulu namanje ngiyibona indlela ehamba ngayo ukuthi hayi abantu ibagculisile bayithandile ngoba imessage yayo okushuthi into ehambe yayisiya bathinta emzweni yabo bonke ngokuhlukahlukana kwabo. Ngibuka nangendlela nje ehamba ngayo enkundleni nakhona lapha na ku-YouTube, indlela abayibuka ngayo ayi inamandla.
Le ngoma ethi KwaNongoma ingoma engayibhalela ukukhuzela isizwe sakithi, isizwe samakhosi, ukukhuzela iy'nduna zonkana nje, hhayi ukuthi KwaNongoma kuphela kodwa nje ezweni lonke. Ingoma engayibhala ngiyibhalela ukukhuza noma ukunqanda udlame olwenzakalayo ekubulaweni kwamakhosi akithi, ekubulaweni kwabantu bakithi kwaZulu bebulalana bodwa. Ngase ngithi cha, angiyibhale le ngoma bese ngiyawukhuza lo mkhuba. Ukwakha kwami le ngoma ngangibuka izimo ezazenzeka kubulawa amakhosi, kubulawa iy'nduna ezweni lakithi. Ngabona ukuthi cha, akumele ibe khona ingoma ezokhuluma ngalesi saga, ngalomuga owenzakalayo ezweni lakithi KwaNongoma ikakhulu ngoba kwafa amakhosi, kwafa iy'nduna ilandelana ngesibhamu, kubangwa nje izwe lesilo. Kodwa leli zwe leli sisonke lingelethu, akekho umnikazi walesilo kuphela. Ingakho ngathi angikhande le ngoma ebese ngibaqwashisa abantu. Ucula kwami-ke le ngoma ngendlela engayibhekha ngayo, ngenza into engathi ayibe nokushinga phakathi, ibe futhi nomoya ozoba phansi, izothi mayifika kuwe nakuwe ifike izwakale kahle futhi ibe nakho ukushinga ngokuy'qhenya ngobuwena, okusho ukuthi nje umoya wakhona uphansi uphinde ukhuphuke. Ingakho ngathi angiyibeke lapho ukuze izongena ithi khaxa kumuntu ngamunye ngamunye. Indlela efike ngayo le ngoma kubantu noma ezwakale ngayo, abantu bayithakaselile kakhulu, ngangokuba selokhu ngiyikhiphile noma selokhu ikhona le ngoma. Asikho isigameko engisasizwile esithile esithinta ukubulalana noma ukuthinta ukubulawa kwamakhosi ney'nduna. Le ngoma kusho ukuthi indlela efike ngayo kubantu ifike yabathinta lapha nalapha, ngoba naye umuntu eyedwa ngamunye ngamunye iyamthinta le ngoma, ngoba vele naye umuntu izwe kungelakhe ngoba umZulu, nobani kungelakhe izwe. Kodwa-ke sesisonke singaphansi kwesilo, inkosi yamaZulu. Ingakho ngithi elesilizwe owani kanti lo mbango. Ngisho khona lokho-ke ngoba ingakho ingoma iphume yayisidla umuntu. Laphana ngibize umntwana uVananda wakwaMinyamanzi, ngabiza umntwana uSiniphiwe wakwaYiphethe, ngabiza umntwana uSiboniso waseMcebo kaZulu. Isizathu sami sokuthi ngibabizele ukuthi ngifisa ukuthi nabo bakhuza abantu noma bakhuze lo muga owenzeka KwaNongoma omubi kangaka, okungabantu-ke noma okungabatwana engathi uma uthi nawe nje ukhona emhlabeni engathi mawukhuluma naye ekhuza into ethile ungamuzwa ngendlela ahlonipheke ngayo nangendlela yena ayihloniphe ngayo. Ungathi lowo muntu lowo mayikhuza akhuze futhi umuzwe, kusheshe kuzwakale uma ekhuzile. Okwenza ukuthi-ke futhi ngiphinde ngibabize, isizathu sami kuyikuthi ngoba abantu abasendlunkulu, njengoba besendlunkulu nje, abantu abaphumayo ebantwini noma abantu abavelayo ebantwini, noma ngabe umuntu unenkinga uyakhona umuntu ukuvela afake leso sandla noma vele ngaleyo ndlela asuke evele ngayo, kodwa okuyindlela enhle nendlela eright. Akusiba abantu abavama ukubhebhethekisa udlame kodwa bebakhulu ezweni lakithi KwaNongoma. Okokuqala nje ngabagqugquzela ngakho abafowethu ukuthi ngithi abangasiyeke isikole, abafunde, umuntu aqede isikole ebese kuyima engaqala-ke aqhubeke nawo umsebenzi womculo, ngoba lapha emculweni kuye kudingakala ukwazi ukubekezela, ukwazi ukuhlonipha nokuzehlisa ebantwini nokumazisa komunye umuntu. Kodwa into enkulu kakhulu ukuthi nje umuntu akafunde aqede isikole kuqala, ebese siqedile-ke isikole sengaqhubeka-ke nomculo nomusic ngendlela afuna ngayo. Kodwa mayisefundile, ngoba ayikho into edlula ukufunda, angeke ukuthi uzongena emculweni ungenawo 10 noma ungenawo matric. Inkinga isuke isikhona lapho. Ngidlulisa nje amazwi okubonga kakhulu kubo bonke abantu abangesekile nakubo bonke abantu abalandela umculo kaMaskandi, nabantu-ke abalandela uMashampula nje abamesekile nabalandela umsebenzi wakhe. Ngifisa ukudlulisa ukubonga kakhulu kubona. Ngidlulisa nje ukubonga nje okukhulu kakhulu
ukuthi ngiyacela ukuthi beqhubeke njalo bengapheli amandla, bengelandele, bengeseke, bengilandele nalapha ezinkundleni zokuxhumana ku Facebook uMashampula Qwabe, bengithinte na ku TikTok ngikhona uMashampula. Bengilandele nje ngendlela efanelekile bese kuthi nalapha ku YouTube behambe besubscribe umsebenzi wami ukhona lapha uyavela, bekwazi ukuthi bengilandele, bengeseke, bawuthenge online ukhona, uyatholakala, uthengwa khona kakhulu ama-CD ngoba siyaphela nawo akhona, kodwa ke aseyaphela. Ngiyacela ukuthi abantu bewuthenge online umsebenzi wami. Ngiyabonga kakhulu. Kwabafisa ukungibhuka bengafonela imanager yami kunayi number ethi 081 87 55 404 081 87 55 404.